Umthandazo wesabatha emini yesabatha mayibe inhle kwabayingcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo izulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Nginu Jehova Manazaretha ukhipha umphefumulo womnye umuntu
uyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho ulikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho engazoni wena ke ndodakazi. Lalela isifundiso sikayihlelo yezohleni phashona nyoko. Uma ulalele kahle ifundiso zabazali bakho uyokwendola izinsuku zokuphila kophansi kwelanga. Uyabusiswa eganeni kwakho nenzalo umzimba wakho iyakubusiswa. Nilalele kahle wethu kwasenza ngakhona. Ningazenzi iphuthize bese nenhliziyo zenu ngabazenza likhuni. Nibolalela kahle kwabozwa Jehova. Lapha ngisilunguza umshumayeli walapha ekhaya. Ngoba ngisho ngabe kuthiwa ubaba wekhaya uyisidakwa kuthiwa nangu sedakiwe ulele lapha. Uyayalandwe. Afike athi ayinyanemukele ekhaya bese iphinde hamba weqhubekela nakwenza. Akuye kungathiwa ngobukhona hayi uthe yanibosale niqhubeka akusebenzi nje kanjalo. Kunenkosi yesizwe phela lapha. Awukwazi ukuvele sonke bese uyasilinganisa. Usenze nje sibe level. Manje ke noma ngabe umcine kangakanani umshumayeli akeze asikhulule ukuze sokwazi ukusebenza siqhubeke siye phambili. Lo msebenzi olaba abantwana benkosi udinga inhliziyo zethu sibe la. Amen. Ngoba umsebenzi umuntu ongasekho okuyingozi kakhulu kithi. Ngoba ukugcoba kwakho nokukhuluma kwakho kabi kuye ukhona lapha ehleli khona kahle okuzomkhweshisa. Manje ke kufanele siqophelele ukuthi sihambe kahle. Singayibuki thina kodwa sibuke lo yamuntu esimenzela lo msebenzi. Amen. Ukuthi ubengajabula uma ngenza kanje. Vele okuningi nokuningi ngeke size sikusho futhi ngeke size sikwenze ngoba ngeke kuze kusifikise la sifuna ukuya khona. Kodwa kuzokwenza ukuthi lo msebenzi uphethe kahle nomndeni wakwaThabede uhambe ujabule uhambe ukhuluma igama likaShembe ngoba into esizonela ngayo thina amaNazaretha siyahluleka ukudefend igama likaShembe. Senze kabi kubantu esihlala nabo sikhulume kabi kubantu esihlala nabo bese bethi hawu kanti kwaShembe kunje. Umuntu lapha ya azafisa ukuthi ayi ngabe ngiyaya nasemanazaretheni ayi kodwa ngabona benza u1 no2 no3. Akusalimali wena sekulimali uShembe. Yingakho ethi uShembe yekelana ukungiposta lapha kuma social media ngoba akuthukwa mina lapha kuthukwa mina kuthukela igama. Amen. Athi umuntu hayi ngizoyibiza ngosikwenza bese yamposta uShembe. Athathe into yala ekhaya ayoyiposta ku social media athi hayi any comment ngale ngane egana umuntu omdala kangaka ushwe yini wena ngoba uganile ukhuluma indaba abantu abaganene kungaganiwe wena lapha ekhaya bake wasukumela insizwa yathi nineshwa ngoba ninabo cameraman kanisakhuza senishutha yonke into nento engafanele angishumayeli bantwana benkosi kodwa silinde umshumayeli walapha ekhaya ukuze sizokwazi ukuqala inkonzo kaMkhokheli. Amen. Akhona abakhokheli la bazokhuluma ngomkhokheli netayisuthi khona nemaziyo izokhuluma ngomkhokheli kodwa asikwazi ukukhuluma umshumayeli engaphilile lapha wathi bantwana benkosi ngiyanemukela. Phela akufuneki sidlale igame yamapretendana. Kufunekeze la esitikini kunenkosi yesizwe ezothi bantwana benkosi ngibanjwe ukugula ngiyanemukela. Hayi akhulunyelwa ngathi idlozi akafili uyaphila umshumayeli la ekhaya. Amen. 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 Uyaphila nje saka akeze la asho ukuthi cha sengicindezelo ukufa ngikodwa ngivula izandla ngoba sizoqhubeka abantwana benkosi. Suqede lo msebenzi omkhulu kangaka abakwaThabede abayimisele ngokuthi uhambe kahle bese kufika ichashaza lebe sekuthenini anemukelwanga kodwa nengomsebenzi bese iblockeka yonke lento enhle kangaka esifuna ukuzoyenza la nesifuna ukuzoyiqala la ayikwazi inkosi esizwe ukusuka eDumbe ishiya isihlalo sayo ihlala kamnandi kuyo ifuthwe ekhona ize la izohlala phansi ivuthelo ukushisa nje uvuthelo ukushisa kanye nathi bese thina siyayiabanda nje siphume senze esicabanga ukuthi kungcono ngeke kuze kulunge kanjalo. Akubuye nje kuziwe la kwenza umsebenzi kaMkhokheli kusasa uqhubeke noma abakhokheli bezosukuma ebusuku 14 kodwa ke siqa abake beyiqale la emini bayihlakule. Amen. Amen. Asikwazi ukuqala abantwana benkosi engakafiki umshumayeli la ekhaya sizoqhubeka nje nezwi sihlabelele uzozafika ya ndema
Amen. Siyayicelela ukuthi lapha ikhona izongena phakathi kwethu bangcwele. Lo msebenzi wayo uqhubeke kahle ngesibusiso bangcwele. Umndeni wayo ufisile ukuyibeka kuleli zinto. Abaningi bafowethu abakakutholi lokhu bayakufuna. Abaningi abakakutholi ukwemukela kuleli bandla bangcwele. Bayakufuna kunzima. Kodwa siyayibongela le ntombi ngoba umndeni wayo uyibeka kwelinye izinga abantwana abahle basezulwini. Amen. Uyazi amazinga omuntu elele maningi. Ngike nezwa silapha phakathi komzi wasekwandeni siyonikela. Nezwa umfundisi Tombele ekhuluma ukuthi wena unikela kanye. Unikelela umndeni wakho kanye, uthathele ithikithi kanye. Usuke wazi ngani ukuthi le thikithi olithathile liqondile. Wathi ngoba kufanele uhlale uthathele ithikithi lawo ushone nomnikelo uyonikelela. Bantwana abahle basezulwini sisendabeni enkulu engazi ukuthi ngayifanisa nani
kodwa mina ngiyaye ngithi uma ngingedwa ngithi ngiyakubonga Shembe owangithola ngoba zonke lezi zinto ngaba sizazi bantwana abahle basezweni ingabe siyizinkinga ngoba bafowethu bayizinkinga bathi umuntu ofile ufile ukhona engasekhaya kukhona nje insizwa eyayingakhona ingabazi uNazaretha ibuzwa nje ukuthi kunamaNazaretha kodwa ithena mhlamane selikhalile icilongo yathi ithi yafika emazulwini yathi ithi hawu kanti kuhle kangaka yabuya abanye abantu banenhlanhla kancane yabuya yeze emndenini wayo yafike yathi noma ningasakholwanga kodwa manje kenagcina isabatha kwamangaleka ukuthi ubaba wahamba wakhuluma nobaba nomndeni wakhe wathi ngifike emazulwini ngafica uShembe ngicela noma ningasakholwanga kodwa ngigcina isabatha Amen. bantwana abahle basezulwini leyo nto yenza ukuthi sibe negunya lokuthi uShembe khona la nangaphansi komhlaba ukhona wathi indawo engiyificile uxoxa nomndeni wakhe awugcina isabatha waqala ugogo wasekhaya wabiza iy'ngane zakhe wathi bantu bami ekhaya sekugcina isabatha wathi umakoti wayethu uyaxega ekukholweni ekwazi waqina wayindodakazi yakulo muzi yavuka yayinikela manje uthi lo Shembe esihamba naye namuhla uthi thina sisakhuluma ngokuthi uShembe uNkulunkulu uthi thina sisakoloshelani nomuntu ongesiwo uNazaretha umsebenzi wethu ukubahlangabeza bayazizela uthi senguye okhuluma nabo bangcwele athi hamba uyokholela umndeni wakho lapha yana uShembe umbona umuntu ongakhona azongena ethempelini bantwana abahle basezulwini angazi ukuthi singayiphatha kanjani lento siyekele ukubana kabi singamanazareti Amen. uyazi siyekele ukumezana singamanazareti sibe mnandi uyazi umuntu noma ehamba laphana mina-ke bathi uma beqhamuka nje ngivele ngithi ngekhanda ngithi ababahlangabeze ngoba uShembe oyingcwele uthi ena asibahlangabeze sibahlalise phakathi kwethu singabacwasa ngithi bangcwele kusho uShembe bangcwele akushongo thina kodwa umuntu athi kuthiwa ngizela uShembe lodwa bangcwele kuthiwa ngizela uyamazi inweni uma umphatha kabi ukuthi wenza khona uNkulunkulu bantwana abahle basezulwini indaba iselelithi asiyilungise bangcwele uShembe esihamba naye namuhla ufuna silungise ulimi Amen. ufuna nje silungise ulimi ngaphambi kwento zonke silungise ulimi uma singalungisa ulimi lwethu siyolibona lezulu Amen. ulimi lwethu lukhuluma into eqondile kungayikhuluma into engaqondanga ngoba ngiyazi ukuthi nawe awukuthandi lokho ongakuthandi uzokuthanda kanjani makhuluma yini bantwana abahle basezulwini siyamcelela umkhokheli siyamcelela ukuthi akangene phakathi kwethu bangcwele emndenini wakhe wakwaThabede ngixolise endilozini kufika inkonzo ngene iy'moto azikho la emgwaqweni kuney'moto nje zakude ubabathi ukuba inamba plate uvele ubone ukuthi akusiyona eyalala emoto eza lapha ngizazi nokuthi ishoneli ngoba ngifika lapha ngagibela ngatekisi ngimise umuntu waseLouis ngakhomba ngacathi ngiye enkonzweni washesha wangidlala angifikanga nje ngatekisi ngifika nemoto yakwaLouis ngathi ngishwele kodwa lo yami ukuthi uShembe khona kuyo ngithi inkosi ibusise mntanami wangisiza inkonzo sengizoyibona uthi amen mama ukhona okukhona kwenhlanzanyana ngoba phela abangcwele inhlansi uyizwe emlonyeni bantwana abahle basezulwini siyayicelela kule nkonzo esikuyo izoqhubeka iyoziphela kusasa emini bantwana abahle basezulwini lokhu siyincenga nje lokhu sifuna indlela yokuya ngasekhaya siyincenga bantwana abahle basezulwini
Siyacela uNkulunkulu wakithi ebuhleni asikhumbule. Le nkosikazi siyithinte kahle lapha siyithinta khona. Izi ukuthi namuhla izokwemukelwa lapho imukelwa ibandla laye kade iphethe. Amen. Siyayicelela. Bantwana abahle basezulwini bakhokheli bami. Umthetho uthena umnumzana wabadala. Wathi ingane kamama umkhokheli asisho ukuthi namuhla ngoba kuqondane le engiyaziyo nabalizona umthetho webakhokheli nayawazi uma umuntu ezokwenza iyagona njengeumakoti ezolokala angithi kancane Amen. nami sengibabatheshani samehlo ngoba sengikhombisha kusithile usanyakazile abomndeni wakhe ababenesipiki uma khona abafuna kuyo ngoba esehleli nje la sowuhleli uhleli ozakhulu ukuphela komsebenzi bathi abakhokheli angeke kulunge ukuthi amelelwe ngoseceleni ngoba uzophinda kunembuzi yokudla abakhokheli ngokwasezulwini uma ekhona umakoti ne amlelele ukuthi kuyophela umsebenzi. Amen. Bantwana abahle basezulwini leyo ndaba esiyifuna lapha kaningi ukuthi umsebenzi wale ntombi siwuhambise kahle. Siyacela kulo ndanga okuyosiphunyuka ngokuyosiphunyuka kodwa sikhethelele nathi sizingane kodwa sesinamalanga. Siyayicelela emazulwini ukuthi uShembe unyakuveza abe nathi kulo msebenzi. Sicela uNkulunkulu kaShembe ukuthi ahlale nathi size siwephethe kukuhle njengoba kukuhle kancane. Inkosi yokusiza. Amen. Manani. Sisho izindaba zakhe. Athi sizozisho bantwana bakwethu. Ukuthi nje sesisuke nasigijimisa. Ukuthi asizinqambe phambi kwenu indaba zethu. Hayi, ngeke sizinqambe zona. Sizoyishuma nje amaphanjana kancane. Sikhombisa ukuthi sambile nale sikhathi. Siyamazi uMaMkhabele. Elinye ilanga siwakwetini ePhumalanga. Ngeke ngingasho ngibelele. Nesipilo nje bonkonako. Hayi ngiyakwazi ke ngizothola kanjani hayi nengane nginekhaya ngikho kwami ngathi ayilungile ngapha ngivunela bathola ngayivuna ngambonini ngathi ngizale ngiyizwe into engenza ngathi angazi ukuthi nguphi umntana akhe uthumela ngithe sengiphumile ngekomeni ngabona ingane entabeni ungizayo ngabuyela emuva ngathi bemhlaleleni abuye ngisho ukuthi bantwana bankulunkulu bathe asilungise indlela lutho lo mama silungisele kahle indlela nebhayibheli yathi ulungise athe kahle ngoba unkulunkulu uthi igama lakhe uthi wami ngifuna nabazali wabo njengoba nizalo ngisazocokosha indaba yakhe ngizocela ingubo yakhe umama umkhupheli mama usikhumbule uma ubheke ngizicele nathi nemindeni wakho kanye nebandla ukukhetha ungabikho mama owela phansi umama obeyinlekelelo umama obekhuluma kahle naye usengathi ukuthi wena ukhuphele wena wonjile cha bekhuluma nje kahle nawe akunikeze indlela yokuthi nawe uzolalela njengomuntu omdala. Amen. Amen. Athi sizokhuluma ke ngayo kangaka lesihamba sawukhuphuka ugogo athena sasileliwe lapho kulona elinjengayo lokosalo sizokhuluma ngayo namhlanje sakhuluma saze sadela asidedela kukhuluma abashumayeli ukubandla kakhuluma amakhosikazi kakhulu wonke umuntu wathana nesonto ngayo bangakhulumi bathatha bankolo khona sathola isizathu bajabule lapho khona kuba khona abaphathi anelinotho bazalwane kuba khona abaphathi abazibhathile ukuthi lapho ngizowenza kahle imisebenzi nomama wami kanti inkonzo kungafanele omama bekhuluma
thimanje sinabantambana ukasho umsebenzi kamama umkhokheli emadlanga amandla wasebenza ungo-14 into kamama neyokugqokisa unkosikazi ayigqoki unkosikazi phakathi namalanga kumele unkosikazi yilolu suku lenkosikazi ngoba sukuhlangene izikhathi ezisokhozi izikhathi zokuyizonke sizozidla lapho amakhodi asebenza ngo-14 zide senele ikakhulukazi unkosikazi. Amen. uThemba ngamfica efuna indaba enkulu bekaka inkosi yamaNazaretha nomkakhe befuna ukuyobika ngoba unkosikazi ekhulelwe. Kodwa ukukhulelwa kankosikazi kunenkinga engaphezulu kokwenza abantwana benkosi. Yathi mayingilandisa lensizwa kaThabede azama ukungena ezicathulweni zayo kwasho ukuthi lento abhekene naye ngiyaqala ngisho ukuyizwa ngoba umakoti wayekhulelwe kodwa ingane babekhomba ukuthi ukugula kwayo angeke kuze kulapheke futhi ukugula kwalengane ngeke iphele insuku eziwu-21 ikhona nje emhlabeni. Ngakho ke kufanele ukuba avume uThemba i-terminate le pregnancy ukuze lengane bathole ithuba lokuthi bezoyingcwaba. Ithi ke lensizwa sibizana ngowethu nayo wethu sengiyenzile ne-affidavit ngoba ngifike kwa-AFBOP ngayikhuluma le ndaba ukuthi unkosikazi ukhulelwe kodwa ekukhulelweni kwakhe ngeke akwazi ukuthi atete kungcono lengane siyikhiphe ngoba bathi izozalwa nokufa. Ithi sengike ngasesha nalapha kwi-internet ngathola ukuthi ingane ono-21 years enalokhu kufa ezelwe isineminyaka ewu-21 igqutshwa ngalokho kuthiwa yi-prem khona lokho okuvama ukusebenza kakhulukazi ey'nganeni zabelungu ngophela thina faka ikhatholini faka ingubo ngapha nangapha kugule shonile akunankinga uzobona ngathi imoto igqutshwa ngeprema ngoba isingezansi sayasikhuli kodwa ikhula ngekhanda kuphela. Sathi mangabe singena wayesethi kodwa ukhona nonkosikazi ngaliya ngithe akayikake naye ngapha nami ngiyikake ngapha masithola amafutha nje kuyobe kwanele. Ngathi mina ngeke lolu daba olubikayo nami ngiyalisaba nje lukhulu kakhulu bekufanele ukuthi lofika kuShembe kodwa ke ngoba siyakuye uShembe kufanele ufike ulibili. Ayasibhalazele emuva ke afuna ukufuqela mina manje mina ngisaba ukuthi imibuzo ebuzwa lapha ya angizokwazi ukuyiphendula bese vele ngimbamba ngengalo kanje ngithi asambe siye lapha kuShembe. Masifika endabeni enkulu yasezulwini sizonikela kwakuyovunywa kubaba indaba yokwedlula kwakhe la sinikele siqede. Angikhumbuli ke mina abantwana benkosi kodwa uthi wathi uyanikela ngambamba uthi waphinda wathi uzama ukunikela ngaphinde ngambamba uthi ngambamba kwaze kwaba kathathu. Laselithizwi asiphumeni ngaphakathi kusale kwakunomvangeli owayekade ehamba nonkosikazi wakhe lapha kusale bona bobabili sase siphuma njalo akanikele uThemba siphuma njalo uThemba unosisi njengoba ethi imoto asuka eMpumalanga eze lapha uze kuShembe uthi sathi masiphuma uthi ngathi hawu ayibonakala sengifikile kuShembe ngahluleka ukukhuluma umshumayeli uyangivimba uthi ngabuya ngathi ayi
basibulala ezweni lakithi basigcobela abashumayeli abancane ngoba kube mhlambe bekumuntu omdala ngabe uyethulile lento kubaba noma bekuphithizela kanjani kodwa ngabe uyikhulumile lento sase siphuma ngathi asime siqondane nesango singasuki sisale nje sobabili esangweni yayisifika lensizwa egade lapha esangweni inolakanyana nje yathetha yathi ngifune umuntu lapha esangweni phambi kwesango sukani la sase simanje la ekupheleni kwalisa sama wabuka lezansi mina ngabuka ngqo ubaba wakhuluma ubaba nalomvangeli nonkosikazi wakho wakhuluma ubaba ngamzwa nje ehleni laphana ethi uyakhuluma yini mgazi ngavele ngagcuma kakhulu ngathi amen baba wayivula igate lo mfo ngangigijima ngiyofika lapha ya ngimshini uThabede ngaphandle mangifika wathi kwenze njani ngathi hey baba kunensizwa engihamba nayo lapha yakwaThabede unkosikazi wayo wathi iphi ngathi nansi esangweni wathi mangabethi ibize leli phoyisa kanti liseduzane liyezwa uthi yathi mayithi Thabede lensizwa imbiza uthi ngangingedwa kodwa ngayibona ngathi ngisesixukwini uthi ngathi amen ngaphakamisa zombili izandla ngoba ngiyezwa ukuthi ngibizwe emazulwini Amen. yayisingena lensizwa safike yalichaza lo daba phambi kababa wesethu baba hayi kufuneka amafutha kanti iwaphethe ngesikhwama ngithe ayiwafake phakathi esikhwameni engabonakali ngoba uma sike sabonakala bazobe besinamatha ngemumva abantu befuna ukunikela kanye nathi befuna ukusiphathisa namafutha lensizwa yayivalela ibhandela lonke esikhwameni esingaka lamafutha angazi ukuthi yayiwafake kanjani kodwa nje aye phakathi la yathi mayi ithi ethu baba kufuneka unkosikazi athola amafutha ezowadla agcobise lapha esiswini ingathi ngabe ubaba uyakwazi lokhu kufa ngoba lokhu kufa ngathi kusha lapha abantu mangabe becheckwa wathi umuntu amtholile onengane nalokhu kufa angazi noma use-England noma ukuphi engakhombili indaba la e-Afrika kwaqala la eSouth Africa ukuthi kube nenkinga kanje manje kimi nginalokho kuyibuza ukuthi lento enzima kangaka izokwenzeka kanjani hayi awabusise ubaba amafutha siphumele ngaphandle sithi masiphumele esangweni bese ngithi ke hayi khululeka ifonele unkosikazi wayo nami ithi mayimfonela athi unkosikazi hayi baba sengiwatholile amafutha abangibusisela abashumayeli ithi khotha indaba yogodo ngibuya phambi komnikazi ngoba yayisijabule lensizwa ukuthi usizi lwayisilibikile kophekwa konke ayibonge inkosi yathi khotha indaba yogodo sengibuya kumnikazi ngihamba nomgazi lapha sesiyibonile inkosi yamaNazaretha kwamangala unkosikazi ngoba phela sicoshwe wonke umuntu ayengakafiki lapha kodwa uShembe wayikhumbula lensizwa ngoba yayithandaza singaphandle ithandazela lolusizi ebhekene nayo amen lapha engiyakhona ke bantwana benkosi ithi safike sabuyela emuva ngathi mangabe ngihlangana nonkosikazi ngathi hayifuna uwadle lamafutha uthi ngambona ewakha ngengemuva lesipunu ngathi ayingeke ngathi awezi ukufika lamafutha la ngifuna ngcono wakhiso kwesishebe wakhe ngesipunu sonke wadle ngoba ngifuna ilunge lento kuhle bantwana benkosi ukugana umuntu okulalelayo amen ngoba wena usuku nenkolo yokuthi uShembe njengoba esethe sekuphelele kini amen wamlalela unkosikazi wayenza lento ayishoyo ithi ke lensizwa ngibone emshumayeli ngilele ebusuku ngathi besisebuhleni bamaNazaretha bonke abantu bekhuphuka beye tempelini phezulu kodwa umama eqhamuka phezulu ehle shona ezantsi ephambana nabantu uthi kodwa umama ngase ngimbone ekhulelwe ngathi hawu umama ukhulelwe ngoba umkhokheli izokwenzakalana uthi ngamcinga phakathi kwabantu uthi sase siyadibana uthi ngase ngithi hawu mama ukhulelwe uthi wathi mntanami bengizakwenza njani ngibona ukuthi angiyibambele yayibambela lenkosikazi ikhona le ntombi cishe nansi mangaphosisi kuqa mntanami bakubona cishe na nguye masibi na ngonyazi lezulu ayibonga inkosi kala phansi kani uthi ngibona ukuthi angiyibambele kwase kufika uShembe wasesithatha lesi
isisu kulomakoti kwakhe wayesesiphatha kabusha. Wayesushamba yakha lengane manje. Yafana nezinye ingane ukuze mangabe siguqile sikhumbula lenkosikazi bese siyikhuluma le ndaba. Ezweni lakithi ziyazithi noma zikhona izinto kodwa ngithi uShembe wakwasenzela into engekho ndawo futhi engekho kwamanye amazwe. Amen. Sina nansi guarantee thina nansi ingane. Le ngane ikhona ngoShembe wayiguqula eyikhulele nini. Uthi uThabede kunoyise phela kufanele ngiloko ngithi uThabede. Uthi uThemba kwafika lapha ya bathi dokotela uthi wangathi unkosikazi uyagula akamuhle uthi ngase ngimthatha ngimphuthumisa hayi uthi wafike wababona udokotela kwase ukuthi ntambama sengiphume emsebenzini ngase ngihamba ngiyombona uthi ngase ngidibana nalo dokotela wakhe othe sekuconfirm udokotela bathathu bathi lengane inokufa ngeke ilungu ukuthi izalo ngoba insuku ezu21 ikhona lapha emhlabeni ngeke iziziphile. Ngikhuluma ngo21 days badala benkosi. Uthi ke wayisethi lo dokotela hawu Thabede ufuna lapha bengikufuna. Uthi wathi cha bengize lapha unkosikazi akaphathekile kahle wathi hayi ukugula kungaba ukugula nje okuphatha abantu abakhulelwe kodwa lokho ebekade sikupholile asebuyile ama results sithemba ngabe kubuya ama results akhomba ukuthi umntwana akanalutho. Amen. Ngendaba enkulu kaShembe ngithe bantwana benkosi endabeni zonke ziyoxoxwa kodwa ngomkhokheli ngeke ngihlale ngingayixoxi le ndaba ngoba wasishiya nento eyothi noma phakathi kwekhaya noma ngabe kunoguquko ngoba wakwazi ukuyiguqula nansi ingane yaba khona ibongwe inkosi. Ngalawo mazwi bantwana benkosi inkosi yabusise nikuzwile. Angazi ukuthi inzabi mnandi kanje nomuntu kanje angivuyo wena sisandinga Ntombazana manje engathi indaba yakho ingaba yile engiyibukayo. Bangcwele
Ngisenkonzweni esikuyo ebaluleke ngololu hlobo. Uyabona ukwamukela amabandla njengoba ngithi le nkonzo engathi ingaba yilokho esibona eyikona. Ngoba ungenzeka umkhokheli uhambe kahle wawenza wonke umsebenzi kaShembe, kodwa uthola ukuthi nje ngalokhu ungamukela amabandla, ngalokhu ungamukelwa njengamabandla usalindi. Amen. Ngakho-ke bangcwele nginesiqiniseko sokuthi uma kwedlule kule nkonzo ngiyambongela ngoba ngibekube novalo. Le nkonzo inzima le. Baningi abafisa ukufika kuye afikeki kuwe. Kwenzeke futhi ukuthi uyafika kuyo bese ziphethwe insuku. Nayo lapho ngisaba khona ngibona inkinga khona. Kodwa-ke uNkulunkulu uShembe unyazi lwezulu ngale ntshumayelo nje iqedwa ngumshumayeli manje wayiqeda inkulumo ngokwesuli inyembezi zensizwa lapha ekhaya. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umbono unkosikazi emuhle ulindele ukuzoqhamuka bese kuthiwa umsaka ukulindela. Wayiphethwe into enye, abanye bayayikhunga ngathi mina ngcono ngife ngiphilelana. Siyabonga ukuthi akufikanga kuye lokho. Waphikelela wathi Nkosi, ngiyafuna ukufika kuwe. Ngoba ngifikile kuwe ngiyazi kuzofika ukuphila. Bangcwele mase uShembe uNkulunkulu abasibuka ngathi abasiboni kahle siphamba phambili emqondo. Bese sihleka kancane sithi ushiso kungazi ubuyazi ngcono ngabe uyathula. Uyabona-ke bangcwele angizizokusho okuningi, kodwa lapha mzikaThabede ngiyanibongela ukuthi nifike kulesi sigaba enifika kuso namhlanje. Ngiyabonga ngoba lo baba ukhona usaphila. Ngiyabonga ukuthi nifike kulesi sigaba ubaba esekhona. Namandla uShembe lanamuphe wona ukuthi nikwazi ukufika kuleli banga likamkhokheli. Hayi, ngiyithemba le ntombi zesiphila njengoba sithi sizayigqula nje ntambama. Kuyawudela oyobekho. Engathi ungasuke nje isilwane esindizayo. Ufike ubuke nje lalele upopone. Manje kungelele kwenzeka kanjani. Bangcwele anginawo amazwi amaningi. Kodwa ngiyathanda nje ukuba mhlawumbe nezwe lodwa encwadini. Yafuna nivulele incwadi nifundele incwadi kaJeremiya. Futhi nje lamavesi amabili bese niyema kuyobe sekulungile. Yazidinga ezokumbo Baba
phela osayitholile. Jeremiah 17. No, Jeremiah 9 verse 17. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Inhliziyo ikhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Yonakele kakhulu. Ubani ongayaziyo? Kepha ubani ongayaziyo? Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Ilinga izibilini. Bangcwele ngifuna ukukhuluma nje ngalelo phela bese ngidedela inkonzo eyibusele kongibolekile. Ngiyabonga Mshumayeli, ngicabanga ukuthi mhlawumbe uMshumayeli uzothi mayeseyivalile inkonzo bese ethi hayi sengingabingelele. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi kusisebenzile. Ngiyazizulu ngiyabingelela ebukhosini bakaDlamini Khabo Mama. Omunye uzomangala ukuthi mangithe Khabo Mama mhlawumbe ngiyayincengelana enkosini ephambi kwethu. Mayingasukuma nje uthi ayikhulume ngomama wami. Izokutshela izalo, ikutshele namanje. Iphinde ikutshele ukuthi na last week noma 2 months back umama bese sibhedlela. Kodwa ke malume ngiyayifihla la ngihamba khona. Ngiyayifihla osesizwe. Ngingasho ukuthi ngiqhamukaphi. Omunye umkhokheli ekseni noma ngithi uSibiya ukhulume ngomyeni kaMkhokheli owayephuma ukudla la Msibi. Ngimazi ngamehlo uMsibi wayefika ekhaya eMbizeni. Wayishumayela endlini kaMkhulu. Ngangisemncane ngaleso sikhathi. Ngiyamazi umfundisi uMsibi. Kodwa kangikho lapho engiguqele bangcwele. Seshilo umshumayeli ukuthi asikho isikhathi futhi wenze kahle ngoba bengizosikho. Ukuthi ngiyajula la sibuya khona. Ngifisa ukuphakamisa ngibonge kakhulukazi kubakhokheli elokhu kusuke lo mcimbi abasitakula kusaqala. Webangcwele lo mcimbi mangibona abakhokheli ukuthi angikhale ngoba ngiyazi ukuthi mase ngibona iphike nje umama ukhona phakathi kwethu. Bangithi ukuthi angikhale uyazi umkhokheli wasekhaya ukuthi sisukaphi sithe sinikelile bangcwele sanikela. Ngiyacela nje Dumisa transfer khona la kusele kwethu noma ba 5,000. Kodwa phela uyasipha. Mawusho ukuthi uyasiboleka ungitshela ukuthi hayi ngiyaniboleka izobuya mayiphoko. Ngoba amakhikha sephendukile bangcwele. Imali enikeliwe abantu bala laba enibabona la endlini base zakheleni ivile manje ku 37,000. Sithe mase sinikelile kwathiwa hayi anikwazi ukuqhubeka ningakakwenzi lokho. Kwaphuma imbuzi bangcwele.
Amen. Kwathiwa nikwazi ukuqhubeka ningakakwenzi lokhu. Ufakazi wami ukhona abakhokheli kakhulukazi osePhumalanga. Kwaphuma yesibili imbuzi. Kwathi anikwazi singakakwenzi lokhu. Baba Thabethe ukubana ukholwa lo msebenzi ngaba ukho. Ngiyabonga baba. Ngifuna ukubonga insizwe encane yakwa Ncu nansi. Ubani wawungekho ngabe lo msebenzi awukho. Ngifuna ukubonga umshumayeli Bancwele ubambekile njengoba nimbone ngekho la akusikwa namhlanje. Besebenza la ekhaya elungiselela umkhokheli. Izolo noma kuthanda wazwalala lapha engasakhona ukwenza. Ngiyacela emthandazweni yethu simkhumbule. Amen. Usebenzile umshumayeli la ekhaya. Kodwa lokho kumphethe Bancwele. Cela nje simkhumbule. Amen. Baningi abantu engababala maNazaretha la ezaphileni. The noma sithi hayibo ake sihlangane senze uthando sizame nje ngeviki eliphelile. Baphathi bami bawuhlanganisa u2000 lingagcwele ithempeli bemba. Amen. Lo msebenzi lo kusetshenzwe la ekhaya saqala ngumshumayeli ukumemukela ngoba sizwa ngabadala ukuthi hayi manje lokhu nihleli naye isikhathi eside nikhombisa ungamthandi memukelele bayibhukula Bancwele abantu basizakheleni bayibhukula banikela bathi silinde iqolo kodwa yona izophelela. Amen. Bancwele kuningi engakusho kodwa isikhathi asikho ngithi angibonge kodwa benze lo msebenzi bayazazi bona isibusiso siyazi ukwazi bayazazi abawenze waba impumelelo bakhombisile ukukholwa kulo msebenzi. Isikhathi asikho Bancwele khona indaba benzoyixoxa inhliziyo yebhumu Nkosi busisebenzile. Oh
ngicela silalelane bafowethu ngoba manje wonke umuntu usemile lapha sengazi ukuthi ufuna ukudoda ngicela uze umndeni wakwaThabede uzoqhawula kumkhokheli uma uqeda umndeni wakwaThabede kuzongena omama bala ekhaya amen umama nje oyinazarethe okhona la uzongena laba abangayigqokile ingubo emhlophe bazongena nomndeni wakwaThabede manje amen ukuze sedlule phela sebeshisa imali obaba ngapha bafuna ukuzonikela ayibonge inkosi masiqeda ukwemukela umkhokheli sizophawula kundaba ezitha ngapha amen asenzeni kusheshe bantwana benkosi ukuze abakhokheli kuzokwazi ukuqhubeka inkonzo yasethempelini amen asingabambeleli abadoda sondelani bomama